Nkosi liyaphila lingcwele. Ngaphandle kwalo Nkosi asingenze lutho. Nasemini Nkosi sizokubonga uNkulunkulu wethu. Khuluma ngezwi lakho baba ufihle umntwana wakho uNkulunkulu onamandla wonke. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga Nkosi ukuthi baba sesikhona kule ndawo. Khuluma ke Nkosi ngezwi lakho. Silalele Nkosi sivule indlebe zakamoya. Sivule inhliziyo zethu uNkulunkulu onamandla wonke. Izwi lakho baba liwele emhlabathini. uNkulunkulu ongcwele libuyeli babe emuva lingawenzanga umsebenzi. Aluwenzeke Nkosi umsebenzi nasemini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Hallelujah. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyaba isikhathi. Ukushutha ngaleyo yaze yami. Ngiyithathele wena mina uyazi. Uzongibuza ukuthi uyithatha. Hallelujah bazalwane. Bangcwele sincwadi yeExodus, incwadi yemthetho. Hallelujah. Nkosi yami lamazwi abhalwa uNkulunkulu qobo. Hallelujah. Masifunda iBhayibheli lisitshela ukuthi uMoses lona wathunywa ukuthi akalanda abantwana baseGibhite. Hallelujah. Uthe masekefikile eGibhite wabalanda waphuma nabo. Hallelujah. Sifumana ke manje uNkulunkulu seyakhuluma kuMoses ehamba nabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Useyamthatha umnyusele entabeni. Hallelujah. Uthi makefika entabeni ubhala imithetho. Hallelujah. Ezibhebheni zamatshe. Hallelujah. Uthi make ubhala imithetho lena uyamfundisa ukuthi Moses le miyalo uzohamba uyofundisa abantwana bami. Hallelujah. Uthi mina nginguNkulunkulu wakhuluma onke lamazwi wathi nginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhupha ezweni laseGibhite endlini yokugcina. Hallelujah. uNkulunkulu bazingcwele ukhuluma nabantwana bakwaIsrayeli uyabakhumbuza ukuthi yena uNkulunkulu ubakhiphile ezweni laseGibhite endlini yokugcina bazalwane. Hallelujah. Ngoba bangcwele bebekade beseGibhite bebengazani noNkulunkulu. Hallelujah. Bebekhonza othixo baseGibhite kodwa uNkulunkulu yena seyafika kubo ngoba wakhe wathembisa. Hallelujah. Ukuthi uzobakhipha. Hallelujah. Useyabakhipha ke manje ezweni laseGibhite. Uthi ze ningabi nabanye onkulunkulu. Uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Hallelujah. Uyabayala abazalwane ukuthi noma nikule ndlela kodwa nje nazi into eyodwa, njengoba nginikhuphile eGibhite akekho omunye uNkulunkulu enizamkhonza ngaphandle kwami. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu yena yedwa uthi mina nguThixo nekhwele. Hallelujah. Siyambona ekhuluma kuMoses ukuthi hamba Moses ubayale. Hallelujah. Nkosi yami unumber 4 uthi ungazenzeli isithombe ezibaziweyo nomfanekiso wakusezulwini ngaphezulu nowakusezansi emhlabeni phansi nawoku Nkosi yami nokusemanzini phansi komhlaba. Hallelujah. Bangcwele uyabayala ukuthi baze bangazenzeli umfanekiso nokuba ngowuphi. Hallelujah. Ngoba bangcwele wazi into eyodwa uNkulunkulu ukuthi ngesikhathi beseGibhite bebekhonza othixo abakhiwe. ababebekiweyo bebezenzela uNkulunkulu bamkhonze. Haleluya. Kodwa manje sifumana uThixo esebafundisa ukuthi ngoba mina ngiwuNkulunkulu mina ngedwa, angifuni nibe nabanye onkulunkulu, athi phezulu emazulwini naphansi emhlabeni naphansi kwamanzi ningabi nabanye onkulunkulu. Haleluya. Ngoba uThixo wenu ngimina ngedwa. Haleluya. Amen, Jesus. Oh yes, Jesus. Amen. Athi ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi boyise kubantwana. Haleluya. Kubantwana kuso isizukulwana sesesithathu nesesine sabangizondayo. Haleluya. Ngoba bangcwele, uNkulunkulu uthi yena njengoNkulunkulu othembekileyo, njengoba esebayalile ukuthi bangabi nabanye othixo. Haleluya bazalwane, useyabayala ukuthi ke nisenincede, uthi ningazikhothameli, athi ningazikhonzi. Haleluya. Ngoba bangcwele, sandelwe ngabantu abazikhonzayo, sandelwe ngabantu abazikhothamelayo. Haleluya. Elitsho njalo iBhayibhili bazalwane, lapha encwadini kaMateyu chapter ngu-6. Haleluya. Ukhe wafundisa ngalo baba. Haleluya bangcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uthi uma isandla sakho sasekhohlo sisenza okuhle, masingaze sasekunene. Haleluya. Ngoba abazalwane sinabo kwixesha langoku bayathanda ukuzikhothamela, bayathanda ukuzidumisa, bayathanda ukuziqhamisa. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu uyabayala. Haleluya. Enkosi yami, uyabayala uNkulunkulu ukuthi ze ningazikhothameli. Haleluya. Ngoba bangcwele, masizikhothamela siyazidumisa thina, siuthi ukuthi sesimthathile uNkulunkulu sambeka ecaleni. Haleluya. Kodwa kubiza ukuthi namhlanje, ngoba sesivile ukuthi ze singazikhothameli, ngoba uNkulunkulu masenza njalo uthi ushaya abantwana bethu, ashaye lenzalo yethu yonke, athi kwesesithathu nakwesesine sabamzondayo. Haleluya. Ngoba bangcwele, masesizidumisa sesithatha udumo likaNkuluNkulu, kusho ukuthi thina sesizikhonza thina ngokwethu. Kodwa uNkulunkulu uyasiyala namhlanje uba sesingazidumisi. Haleluya. Ngoba bangcwele, uNkulunkulu bazalwane uyakwazi ukumthobisa umuntu. Haleluya. Bangcwele, akuthobise nditsho nangabantwana bakho. Haleluya. Uthi wena ubuzazi ukuthi unento yonke, awudinge lutho. Eyinkosi yami, ubonakala uzala umntwana, udibane nomntwana akho sekehlala emgwaqeni. Hayi ngoba wena wonile, kodwa uNkulunkulu uyakuthobisa. Haleluya. Siyathotshiswa nangabantwana, sithotshiswa ngakho konke. Haleluya. Ngoba unguloNkulunkulu ofuna kudunyiswe yena bangcwele. Ngoba abantu xa sebenemali zabo bayaphakama. Haleluya. Bajike bangabi sabazi abanye abantu. Kodwa uNkulunkulu, ngoba unguThixo nekhwele, abeseke senza into ezakwenza ukuthi ubuyele kuye, ungabi samzidumisa wena. Akuthobise uNkulunkulu, akuthobise ngitsho nangenzala le yakho oyizalayo. Haleluya. Uyahlangana nawe, abantwana basakulaleli, uthi noba sowuthi uyaphakama, bakhumbuze bathi uphakama kanjani, ngoba wena uhlulwe ngabantwana. Hayi ngoba bewehlulile, kodwa uNkulunkulu uyakuthobisa. Haleluya bazalwane, egameni likaJesu, uthi kepha Ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo, bagcine imiyalo yami. Haleluya. Uthi ubenzela umusa abamthandayo. Haleluya. Ngoba bazalwane, uma sesimthanda uNkulunkulu, kunomusa esiwubekele, kunomusa uNkulunkulu akasibekele wona. Haleluya. Athi ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumenza, uJehova akayikumemyeka aliphathe ngeze igama lakhe. Haleluya. Ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumyeka oliphatha ngeze igama lakhe. Haleluya. Hey, Nkosi yami, igama likaJehova liyadunyiswa kuphela. Haleluya. Bazalwane, sifumana ukuthi sesiliphatha ngeze. uNkulunkulu wakhuluma ukuthi zesingaliphathi neze igama lakhe. Haleluya. Kodwa namhlanje siphatha ngeze igama lakhe. Hallelujah. Jesus. uNkulunkulu, bangcwele, usiyalile wathi Jesus. singaliphathi ngeze igama lakhe. Ngonjani umuntu oliphatha ngeze igama likaNkulunkulu? Ngongayenzi intando yakhe. Haleluya. Ngokwathi seke kuyalila uNkulunkulu ukuthi wena yenza kanjena, kodwa wena ujika ungakwenzi uNkulunkulu akakuyalele wena. Haleluya. Bazalwane, uma sesisuka kuNkulunkulu, uma sisenza izinto zethu ezithandwa sithi, siziphatha ngeze igama lakhe, ngoba sijika sizidumise thina, kanti uNkulunkulu uthe singazidumisi, kodwa siphatha ngeze ngokwenze njalo. Haleluya. Uthi namhlanje uzosikhumbuza ukuthi masingaliphathi ngeze igama lakhe. Haleluya. Bangcwele, kanjani abantu abaliphatha ngeze namhlanje emabandleni esikhonza kuwo? Siphakamisa amathawule, siphakamisa amanzi, siphakamisa ioyili, siphakamisa zonke into eziphathekayo, kodwa uNkulunkulu siyalile wathi singaliphathi ngeze igama lakhe. Bazalwane, ngoba siza namathawula, sithi ngama anointed towel. Haleluya. Sithi uNkulunkulu uligcobile. Haleluya. Mamela, mntakasekhaya, ithawula zange lagcotshwa. uNkulunkulu wayala, uJesu qobo wayala. Haleluya. Wathi uma nikhuleka, wathi niyobeka izandla baphile. Akazange yaleza amanzi, akazange athethe ngeoil, kodwa namhlanje siphatha ngeze igama lakhe, siphakamisa izinto eziphathekayo. Amen. Siphatha ngeze igama likaNkulunkulu, kanti usiyalile ukuthi sesingaliphathi ngeze. Haleluya. Hey, Nkosi yami, uthi khumbula usuku lwesabatha ulungcwelise. Haleluya. Ethi khumbula usuku lwesabatha. uNkulunkulu, lithi izwi lakhe, wadala konke. Haleluya. Okusezansi emhlabeni. Haleluya. Uthi kodwa ngesuku lesikhombisa waphumla. Haleluya. Yingakho namhlanje sikhumbuza ukuthi ngesuku lwesabatha, leli suku lesikhombisa kaphumla ngalo, nathi kumele, bangcwele, singaliphathi ngeze lelo suku, silihloniphe. Haleluya. Simdumise ngalo. Amen. Haleluya. Ngoba, bangcwele, uyalile ukuthi ngosuku lwesikhombisa zesingenzi nanye into. Haleluya. Hey, uthi ezinsuku eziyisithupha uyakusebenza. Wenze wonke umsebenzi wakho. Haleluya. Sinikiwe insuku zonke zokwenza umsebenzi esithanda ukuwenza, njengoNkulunkulu owasebenza wabedala kuyena zonke izinto. Kodwa namhlanje usesipha ke nathi ukuthi sizosebenza imisebenzi yethu leyo siyisebenzayo, kodwa sesikhumbule umhla weSabatha. Haleluya. Yesu, hallelujah. Hey, Nkosi yami. Amen. Uthi kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha likaJehova uNkulunkulu wakho, awuyikusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho nendodakazi yakho, nenceku yakho nencekukazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi osemzini wakho. Haleluya. Njengoba sengishilo, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu njengoba wadala konke, wasebenza, kodwa ngesuku lwesikhombisa wahlala waphumla. Haleluya. Seke kudalile konke. Haleluya. Kodwa namhlanje uyasikhumbuza nathi ukuthi sizosebenza, kodwa ngalolu suku leli nathi sesiphumle ngalo. Haleluya. Sesimdumise. Hey Nkosi, simdumise. Haleluya. Simbonge, bazalwane. Haleluya. Ngoba bangcwele, ukuba khona kwethu emhlabeni, injongo kaNkuluNkulu yayikuthi simdumise. Haleluya. Injongo kaThixo ngathi ukuthi senze kahle. Injongo kaNkuluNkulu yayikuthi sibe ngabantwana bakhe ngeqiniso. Haleluya. Kodwa namhlanje siyasuka endaweni uNkulunkulu akasibeke kuyo. Namhlanje siyasuka kwindawo uNkulunkulu akasithembise kuyo. Haleluya. Sisuka kwizinto uNkulunkulu akathe kukhona ukuphila kuzo, kodwa namhlanje sibonakala sizembela imithombo etshayo. Haleluya. Kodwa yena usinikile umthombo ongunaphakade. Haleluya. Jesus. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Ngokuba ngezinsuku ezisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Lokho uJehova walubusisa usuku lweSabatha, walingcwelisa. Haleluya. Bazalwane, losuku uNkulunkulu akathe siphumle ngalo, walenza labangcwele. Haleluya. Ingakho ukuthi masisiza kuye sifumana ukuphila. Haleluya. Ingakho ukuthi masisiza kuye ngosuku lwesikhombisa esikhethe ukuthi sizamkhonza ngalo, athi nongene egula kodwa uyaphila, ngoba bazalwane, lelu suku labusiswa kwasemaphakadeni. Haleluya. Ingakho uNkulunkulu esethembisile ukuthi ngosuku lolu esimkhonza ngalo akangcwelisile konke esicelayo egameni lakhe, konke kuyenzeka ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Athi yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uNkulunkulu wakho akunika lona. Haleluya. Bangcwele, nangumyalo onzima. Haleluya. Umyalo esehlulekayo ukuwenza. Haleluya. Umyalo uNkulunkulu akasinika wona waze wanesithembiso ngaphezulu. Haleluya. Uthi yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. Haleluya. Bangcwele, uma singahloniphi, kusho ukuthi kuyacutheka insuku zethu zokuphila. Haleluya. Ngoba bazalwane, uma singenzi kahle phambi kaNkuluNkulu siyamcanula bazalwane. Haleluya. Kukangakanani ke ngoku sekesinikile ukuthi masihloniphe abazali akasinikeze bona, akabathembile ngathi okokuba basithwale base beyasikhulisa, kodwa siyehluleka ukuthi sibahloniphe. Haleluya. Yingakho uNkulunkulu wathi ezwini lakhe, uma singabahloniphi uzonciphisa insuku zethu zokuphila. Haleluya. Ngoba bazalwane, ubuka indlela uNkulunkulu umuntu akadalwa ngayo. Haleluya. Athi make buka ukuthi ungakanani umsebenzi umzali akabhekana nawo, kodwa wena ugqibe wehluleke. Haleluya. Bazalwana, kumnandanga ukuthwala umntwana. Haleluya. Babazalwane, kunzima ukukhulisa umntwana. Haleluya. Kodwa umntwana jike angayenzi intando yomzali. Uthi uNkulunkulu ke namhlanje uyazinciphisa insuku zokuphila kwakhe. Haleluya. Khawusibuze namhlanje ukuthi bangaphi abazali ongakwazanga ukubahlonipha, ukubuyele kuNkulunkulu ngoba bangcwele. Ziyancitshiswa insuku zethu ezophila emhlabeni. Haleluya. Uthi ungabulali. Ey Nkosi yami, umyalo uNkulunkulu akasinika wona uthi ungabulali. Haleluya. Bazalwane, siyabulala. Haleluya. Sibulala ngenhliziyo. Haleluya. Sibulala Nkosi yami, simbulale umuntu ngokumhleba. Haleluya. Sibulale umuntu ngokwenza wethu okubi. Haleluya. Simbulale umuntu enkosi yami singaphathanga isikhali. Haleluya. Kodwa ngokumbuka bese uyazindla ngenhliziyo yakho ngaye. Haleluya. Lo muntu uyambulala, kodwa uNkulunkulu uyasiyala namhlanje uthi sesingabulali. Haleluya. Ubiza ukuthi asibuyeleni silungise inhliziyo zethu, silungise ukwenza kwethu, ngoba sibazi abantu esesibabulele ngokuzindla kwenhliziyo zethu, asibazi abantu esibabulele ngokukhuluma kwethu. Haleluya. Ngisho ungayanga kuyiphethe isikhali, kodwa ngokuzindla kwakho uyambulala lowo muntu. Athi ungaphingi. Haleluya. Bazalwane, umyalo esiweqa ngeyona ndlela. Haleluya. Uthi singaphingi, kodwa abangcwele ngendlela esenza ngakhona, bazalwane, kwehluleka ngisho abagcotshiweyo. Haleluya. Bayaphinga. Haleluya. Nkosi yami, siyaphinga. Haleluya. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uzosikhumbuza ukuthi sesingaphingi. Haleluya. Bangcwele, siyaphinga nokungayenzi intando kaNkulunkulu. Haleluya. Nokungenzi izwi. Haleluya. Nokuzakhela abanye uNkulunkulu, siyaphinga. Haleluya. Kodwa namhlanje uzosikhumbuza ukuthi masingaphingi. Haleluya. Nkosi yami, uthi singebi. Umyalo ovela kuNkulunkulu uthi singebi. Haleluya. Bazalwane, uyasehlula imithetho kaNkulunkulu. Singasho sithi hayi, wayebhalela abakwaIsrayeli, kodwa uNkulunkulu sakhuluma nathi namhlanje, ngoba lemithetho akayibhalile usibhekise kithi thina esikhona. Haleluya. Uma wayekhuluma nabantwana bakwaIsrayeli, ngabe wathi makuphela abantwana bakwaIsrayeli athathwa amaBhayibhili alahlwa. Haleluya. Kodwa ngoba lamithetho awayebhalile usekhona namhlanje, ukhuluma nathi thina esikhona. Haleluya. Uthi ungebi, bazalwane, uyasihlula lo mthetho. Haleluya. Siyeba, haleluya, and siyeba egameni lika Jesu, haleluya. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uzosiyala ukuthi noma bese sikwenza lokho, masingabi sakwenza, haleluya, ngoba kunezwi, bazalwane, apha eBhayibhelini lithi webile, haleluya, kodwa ngenxa kweba kwakho lungisa, haleluya, isandla sakho singabi seba, kodwa isandla sakho senze kahle ukuze sabele nabanye, haleluya. Hey Nkosi yami, uNkulunkulu wayesazi ukuthi sizokweba, haleluya, kodwa masesebile safikelwa ukuziqonda, usethi ngesandla sethu masenze kahle sikweze sabele abanye, haleluya, sisebenze ngesandla sabele nabanye, haleluya. Ha Nkosi, ungabi ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho. Siyafakaza usuku nosuku, sifakaza amanga, kodwa sizokhunjuzwa namhlanje ukuthi masingafakaza amanga, ngoba khona abantu esibalimazayo ngokwenza lokho. Bangcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uthi ungafisi indlu yomakhelwane wakho, ungafisi umfazi womakhelwane wakho, nenceku yakhe, nencekukazi yakhe, nenkabi yakhe, nembongolo yakhe, nokunye kukamakhelwane wakho. Haleluya. Kuyo yonke lemithetho uNkulunkulu aseke sinike yona, oseyasikhumbuza ukuthi zesingakufisi okwamakhelwane, haleluya. Ngokuphi okamakhelwane? Uma ubona into enhle bese uyayifisa, haleluya. Bazalwane, kunezinto ezinhle abantu abanazo ezifumaneka ngezinye indlela, haleluya. Thina sesiyafisa, ngokufisa kwethu sifisa izinto ezitholwe ngezinye indlela, kodwa sibe singabantwana bakaNkulunkulu. Leyo nto yesixabanisa noThixo, haleluya, ngoba bazalwane, banye bayaguqa kwamanye ama-altare, bazibiza izinto zibe khona, haleluya. Abanye bathwele, haleluya. Uyafika uhamba ngemoto enhle enkulukazi bese uyayifisa, haleluya. Ngokufisa kwakho kusho ukuthi sewuthathe ingqondo yakho waya kwi-altare, haleluya. Usosukile kuNkulunkulu, awusenguye kaNkulunkulu wena, ngoba ufisile ngenhliziyo yakho, wasethabatha ingqondo yakho wayisa kwamanye ama-altare, haleluya. Namhlanje yasikhumbuza ukuthi masingakufisi okamakhelwane, ngoba sazi ukuthi kuvelaphi, kuvela kanjani. Haleluya, haleluya, amen. Siyabonga, bangcwele.